I think I've said this a lot of times. Bengithi nangihlabela ke mina nangabe kumele sibuke le ngibukele phela ngithi ngisaba abantu. Okay. Ngabe uthethe. Lele ngakawawini ngilengakawangeneli. Okay. But tell me, how did you feel, especially kule Best of Africa? Gibela stage, uthatha le ibukwe ngilabaningi kangaka. Actually, did you have any tissues? Kukhona lo mnyelo ngibhalele ka social media wasi email. No social media, on email. Wathi hi wathi chaza wafaka inombolo yakhe wathi ucela ngimsendele le album. Side eye to you. Kanjani? No, i-album shem iqukethe yonke info lesithi ngako kule season yamanje. Sibuya ku-COVID, sishiwe ihlobo bangani, uthola i-healing, uthola nje i-peace man le yendlula kuqonza konke emhlabeni.